Bazalwane abangcwele bonke bakaNkulunkulu kusukela ekuseni kuze kube manje. Sebekhulumile nama kukho okwehlukile engiza nakho bangcwele. Yikho khona lokho osekukhulunywe ngabangcwele. Alibongwe igama lenkosi. Sizothola incwadi lapha ezwini likaMathewu, uMathewu chapter 7. Verse 13. Matthew chapter 7, verse 13. Matthew chapter 7 verse 13. Yebo. Isihloko sithi ukuqhutshwa kwentshumayelo yasentabeni nokuphela kwayo. Ngenani ngesango elincane. Ngokuba isango libanzi nendlela inkulu eyisa ebhujisweni. Baningi abangena khona. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngiyabheka umoya oyingcwele ehamba hamba phakathi lapha endlini. Wonke umzalwane ngisho ubaba uke wayithinta le ndaba yesango, ngisho umama umamba uke wayithinta le ndaba yesango. Ngasho ngathi ayi aphelile amahlathi. Alibongwe igama lenkosi. Uma lithi zwi lamasango lithi ngenani ngesango elincane, kubekwa amasango amabili. Alibongwe igama lenkosi. Kukhona isango elincane, kukhona isango elikhulu. Ayibongwe inkosi. Kodwa uma ulalela uyabheka ukuthi thina sincengelwa esangweni elincane. Ayibongwe inkosi. Ethi-ke ngokuba isango libanzi nendlela inkulu eyisa ekubhujisweni, baningi abangena ngayo. Alibongwe igama lenkosi. Kuleli isango elincane ngabanjani laba abancengelwa khona? Ngabanjani labo kufanele bangene ngaleli sango elincane? Ngabamaziyo uNkulunkulu abamvuma njengenkosi nomsindisi, maqede bahamba ngokwethembeka endleleni. Alibongwe igama lenkosi. Laba ababekelwe leli sango elincane yilabo abalahlile, balahla konke ababehamba nakho. Yilabo abalahlile, ababephethe konke, balahla imisebenzi, balahla ingqobo, balahla yonke into ababeyiphethe. Yibo laba abafanelwe yileli sango elincane. Ngokuba isango libanzi nendlela enkulu eyisa ekubhujisweni, baningi abangena ngayo. Alibongwe igama lenkosi. Sizile lapha ukumkhonza uNkulunkulu. Maye kwaze kwamnandi ukukhonza uNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Lapha ebukhoneni bukaNkulunkulu uma sihlangene ngalendlela esihlangene ngayo, alibongwe igama likaJesu waseNazaretha, akekho ozophume nengozi. Alibongwe igama lenkosi. Kodwa emcimbini ehleliweyo bakhona abaye khona bayobuya nengozi, abanye bayogwazana, abanye bayodubulana, kodwa thina maye endlini kaNkulunkulu sihlengiwe ngoba igazi likaJesu lawenza umsebenzi empilweni zethu. Safika maqede sazi yena, sahlala kuye. Yingakho noma kuthiwa hawe masibanibani, uzwile ukuthi ngogudi uyashadisa umasibanibani, alibongwe igama lenkosi. Kodwa impendulo yomzalwane ithini? Mina ngiye enkonzweni, ngiyokhonza uNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Hawe masibanibani, phela ngogudi ukhona umsebenzi, iyenziwa umsebenzi laphana, akuyosuka amaphinifa, kodwa kubiza umzalwane owavuma igama likaJesu ukuthi angisekho, aphendule athi angisekho lapho, sengathutha lapho. Umntwana kaNkulunkulu kumele uma uhamba endleleni uthuthe mzalwane, uthuthe uma usuvuma uJesu, uyathutha, awuxhaki, uyathutha. Yingakho nesango elincane liyongena, nesango elincane lilincane, nendlela yakhona ingumncingo, ngoba bangena abathweleyo, abangena abaxhakileyo, abangena abaxabalazileyo. Alibongwe igama lenkosi. Namhlanje ngilapha. Kusasa ngilapha. Alibongwe igama lenkosi. Baze bangibhuqe nangaye lo nkulunkulu wami ngoba ngiphakathi kwabo bese benze ngathi bahlabelela amagama okukholwa kanti babhuqa mina ngoba mina ngumntwana kaNkulunkulu sengibe yiphunga lobiseni. Alibongwe igama lenkosi. Kubiza ukuthi kulezi zinsuku kube umzalwane umntwana kaNkulunkulu ayiqonde indaba yakhe, alwazi uhambo lwakhe, ayifunde indlela yakhe ukuthi cha mase ngakhetha uJesu angisabizwe emaceleni. Lilodwa ikhwela engililalelayo elikaJesu. Ayibonge Nkosi. Verse 14. Kepha isango elincane nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni. Ayincosana abayifumanayo. Haleluya. Kule ndlela enkulu bazalwane ngiyayibheka ngomqondo wami ukuthi nabahamba kuyo mhlawumbe bathi uma sebehamba ngoba lithi izwi lenkosi baningi abahamba ngayo mhlawumbe bahamba kuze kushuqa iy'ntuli zibheka phezulu alibongwe igama lenkosi ngoba iyisa ekubhujisweni abazi bona ukuthi ihamba le ndlela abahamba ngayo iyisa ekubhujisweni kodwa abantwana bakaNkulunkulu bahamba ngencane indlela ayibongwe inkosi bahamba ngencane indlela alibongwe igama lenkosi ngoba iyisa ekuphileni indlela eyisa ekuphileni incane ngoba awuhambi sinami kanjani awuhambi lapho uthanda khona futhi awuyenzi into oyithandayo kodwa wenza into efunwa nguNkulunkulu alibonge igama lenkosi uma ufuna leli sango elincane uhamba ngobungcwele ayibonge inkosi uhamba ngobungcwele uma uhamba ngobungcwele uzoyifumana le ndlela uzolithola isango elincane akubonge inkosi ayibonge inkosi bazalwane uma ufuna lelisa ngelincane noma mina uma ngifuna lelisa ngelincane kubiza ukuphikelela uphikelele ebazalwane ngisho sezikunetha uphikelele ebazalwane ngisho sivukelwa yimpi nasemndenini wakho kodwa uphikelele ngoba impi iyavuka ikivuka izivuke nangobaba alibongwe igama lenkosi ikivuka izivuke nangomntwana alibongwe igama lenkosi izivuke izivuke nangomndeni wakho besho konke abakuthandayo uhamba ubelethe iy'nhlamba kodwa abangena ngesana encane yibo abaphikelelayo haleluya leli sango elincane bazalwane livulelwe abazophikelela ayibonge inkosi noma ngabe zimi kanjalo izimpi endleleni kodwa uthi ngiyamazi wangibizayo haleluya haleluya nendlela yakhona ingumncingo bancane abayifumanayo alibonge igama lenkosi ngoba kunzima bazalwane kunzima endleleni unela umntangezo kunzima athi lutho phela ngingaze ngife ajike abuyele emuva acabanga ukuthi uyophila kanti uyakufela impela uye endleleni enkulu uye esangweni elikhulu alibonge igama lenkosi Verse 15. Xwayani abaprofethi bamanga abeza kini bembathise okwezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Haleluya. Haleluya bangcwele. Haleluya bazalwane. Kuke kwathi ngelinye ilanga angixoxa isitori ngashumayela abazalwane. Kuke kwathi ngelinye ilanga le ndaweni yakithi kunomama esikhulu esasikhuleka nabo ngolwesine. Ngezathu ezithile ngabashiya. Alibonge igama lenkosi. Njalo sihambe siyokhuleka. Uma sekunomuntu ke kunomunye umama esihambisana naye uyagulelwa abazalwane. Useyafika ke uzongitshela ukuthi hayi we mamkabule bayeza omama esikhuleka nabo bazokhuleka lapha ekhaya ngicela ukuthi ube khona. Alibonge igama lenkosi. Ngifike khona. Uma ngifika khona abazalwane khana ngempela kukhuleka. Uyazi mamkabule uhlebela mina. Athi hawu uyazi mamkabule, uyazi kuyavuka nje kimi ukuthi ke sikhulekele amanzi. Halibongwe igama lenkosi. Hawu sikhulekela amanzi. Azokwenzani manje amanzi? Hayi bazothi bemthoba ubaba athobe ngalamanzi noma bemgeza noma bemphuzisa aphuze lamanzi. Bese ngeke ngithi mina oh. Haleluya. Abesetshena umama walapha ekhaya awacele lamanzi. Ahamba umama walapha ekhaya awalandela amanzi. Ngesikhathi lo mama elandela amanzi uthi umoya ingcwele kimi bazothi awakhulekelwe nguwe. Haleluya. Bese ngivele ngithi phakathi kimi ngiyabonga moya ingcwele. Ngiyabonga Nkosi uJesu. Nangampela jeke uma efika abekwe lapha ibisingidonsa intombazane ngoba konke intombazane lengikhuluma ngayo ibisingidonsa ithi nakake mama Nkambule bese ngithi mina sisi ngizocela uwakhulekele ngoba inkonzo yakho ivuke kuwe mina kayivukanga kimi. Athi uma ingabe eqhubeka azabuyisa ubuso sakuthukuthela bese ngimbuza ukuthi kambe namanzi ayagula yini. Mina ngikhulekela umuntu ogulayo, angiwakhulekeli amanzi, angiyikhulekeli ngiwasho. Alibongwe igama lenkosi. Wabe nginyathele emsileni. Haleluya! Kanti abejwayele ukungifonela, wagcina ngalelo langa ukungifonela. Simele indawo yethu bazalwane. Madimoni azosixhaphaza. Alibongwe igama lenkosi. Awagula amanzi. Ogulayo yilobaba. Sengikhulekile-ke mina. Uma ngikhuluma ukuthi angikhulekelela amanzi, ngizothini kula manzi? Ngoba kulona ngimcelela ukuphila. Kula manzi sengizothini ke manje? Ngizothi awenzeni amanzi? Awabe njani amanzi? Alibongwe igama lenkosi. Xwayana abaprofethi bamanga. Halibongwe igama lenkosi. Haleluya. Kwake kwathi bazalwane kuthi angihlehle, kuthi angihlehle ngibuyele laphana ekungeneni ngesango elincane. Ayibongwe inkosi. Ngangiseyintombazanyana, mhlawumbe ngangilapha ko 15 16. Sasijwayele ukutheza, sithathane singamantombazane siyotheza. Siyotheza engome, abanye bayayazi ngegama. Ingoma libonga igama lenkosi. Uma sifika lapha ehlathini, hawu sasifika sitheze kube yilowo nalowo wayethwala umthwalo, etheza umthwalo olingana namandla akhe. Alibongwe igama lenkosi. Siwubophe umthwalo, sithwale bazalwane. Bakhona abangaphambi kwami ngokweminyaka, bakhona abalingana nami ngokweminyaka, bakhona futhi abangemva kwami ngokweminyaka. Alibongwe igama lenkosi. Sibophe sihambe siye emakhaya. Uma sibopha sihamba siye emakhaya, bayantshentshetsha abantu engihamba nabo, bayantshentshetsha abazalwane, kungathi abathwele lutho. Ngima sethe ngiyahamba ngikuzwe umthwalo ukuthi umthwalo uhlezi. Alibongwe igama lenkosi. Awusihambe samaphunyulwa bafika baphumule laphana phambili. Ngize uma ngithi ngithi ngiyawehlisa bafike bawuthathe bathi bebeke ekhanda bantshentshetshe bahambe. Alibongwe igama lenkosi. Hawu mina ngakaphumuli. Hayi thina siyahamba lishonile ilanga. Nabancane emva kwami bayangishiya. Alibongwe igama lenkosi. Nabalingana nami bayangishiya. Alibongwe igama lenkosi. Angisephumula. Sengiyovele futhi nami ngubeke ekhanda ngiphinde ngibalandele. Hayi bongwe inkosi. Uma sihamba abazalwane siyonele nje siqhamukele emakhaya. Uma siqhamukele emakhaya usinda umthwalo ingathi ngithwele itshe kuze kuphambane ngisho inyawo. Alibongwe igama lenkosi. Kodwa ngihamba nabo bayahamba. Bahamba futhi base ngibabona bothi ntshi ekhaya. Mina ngisehla phezulu entabeni uyangisinda umthwalo. Alibongwe igama lenkosi. Uyothi ma sengibona ukuthi nakhe ekhaya sekuthe qa mama ngizwe ukuthi angisekufika udihlize phansi. Dihlize phansi umthwalo, hosha ucelemba, ngithatha inkatha ngehlele ekhaya. Uma befika laba abangelamayo afike umama ajabule. Alibongwe igama lenkosi. Hawu ngiyabonga abantu abami. Ngiyabonga amantombazane ami. Senifikile. Hawu uphi pha usibani bani? Ngikuhle igama lami. Alibonge igama lenkosi. Seliphelele ngosibongo kuhle. Alibonge igama lenkosi. Uphi pha usibongo kuhle? Bathi nangu uyana esa. Hawusale kanjani kini aphuma umama? Uyabona ngiphethe ucelemba nenkathi. Alibonge igama lenkosi. Ngeke ngiyofika ekhaya. Uma ngifika ekhaya laba sebebongiwe, mina kangisabongiwe. Alibongwe igama lenkosi. Athi umama hawu mntanami uphi umthwalo? Ngithi mina sengulahlela lapha phezulu mama. Hawu yini bese kwenzenjani? Ubususinda kakhulu sengathi kuqhuma nentamo. Hawu athatha umntathu umama ahamba lana umthwalo. Hallelujah. Akasabongile kimi. Ayibonge inkosi. Uzobongani umthwalo ungafikanga. Uzobongani. Alibonge igama lenkosi. Aphinde athathe umama awube awulahle umthwalo. Kuphinde ngeweekend elandelayo sibuyele siyotheza ngome. Kuphinde phinde sona leso. Hayibonge inkosi bangcwele. Kuphinde noma ngithi ngiyaqinisela ngizwe ukuthi ngiyafa bayangishiya abanye mina kodwa ngiyafa. Suke nangempela lapho engangulahle khona kuqala phinde ngiwulahle. Haleluya. Phinde ngehlele ekhaya. Aphinde umama akhuphuke ahamba ulanda umthwalo. Wabuka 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 umuntu omdala wangibiza. Wathi muhle mntanami. Wathi ungabe ulahle umthwalo ungafikile ekhaya. Alibongwe igama lenkosi. Wathi umthwalo Ngicela ukukutshela ukuthi uyasinda umthwalo uma usubheke ekhaya. Uyasinda umthwalo. Uzwakala isisindo uma umuntu eseyekhaya. Ngimlalisa kancane ukuthi baningi abangeke ungena. Sibaningi mhlawumbe singeke ungena ngenxa yokuthi bavela inkinga uma usithi bekungona emuva. Alibongwe igama lenkosi. Kanti silindele. Hallelujah. Silindele ekhaya. Ngenani ngesango elincane. Ngenani ngesango elincane. Ngenani ngesango elincane. Obela abakhethiweyo. Akuselele kanoma ubani. Kodwa lingela abakhethiweyo. Alibonge igama lenkosi. Lingelabaziyo uNkulunkulu wabo ukuthi uma nabo njalo. Ayibonge inkosi. Sukela lapho uma mengiyale ngalezo yalo angiphindanga umthwalo ngawushiya ngoba vele mina ukubongwa ngangingakutholi. Alibonge igama lenkosi kodwa wayehlale khononda njalo umama. Kubuhlungu bazalwane ukukhononda, haleluya, ukukhononda endleleni noma ukukhononda kaNkulunkulu ngomzalwane noma ukukhononda ngey'nceku ngomzalwane. Alibonge igama lenkosi ongasahambi kahle endleleni uyahamba umzalwane uxamalazile nalapho uyathanda nalapho uyathanda. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Mfundele sisi. Verse 16. Yeah. Niyakubazi ngezithelo zabo. Hallelujah. Kungakhiwe yini izithelo zomvini emeveni noma amakhiwane emakhakhasini na? Haleluya. Umvini ngumvini ngamzakwethu. Umkhiwane ngumkhiwane. Akukwazi ukuphambana. Uma kuphambana nguphambanise mina. Alibongwe igama lenkosi. Uma kubukeka kuphambene, yimi ngikuphambanisile. Angihambanga ngendlela yakhona. Umkhiwane uyohlala ungumkhiwane. Umvini uyohlala ungumvini ngoba nekhakhasi linameva alo alikwazi ukuphenduka umkhiwane. Alibongwe igama lenkosi. Verse 17. Kanjalo yilowo nalowo muthi omuhle uthela izithelo ezinhle. Hallelujah. Kepha umuthi omubi uthela izithelo ezimbi. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Cela uqhubekele sisi. Verse 18. Umuthi omuhle ungethele izithelo ezimbi, nomuthi omubi ungethele izithelo ezinhle. Alibongwe igama lenkosi. Umuthi omuhle. Ungethele izithelo ezimbi. Umuthi omuhle ungethele izithelo ezimbi, nomuthi omubi ungethele izithelo ezinhle. Kumi lapho nje. Alibonge igama lenkosi. Awukwazi ukukha isithelo esimnandi usikhe esihlahleni esithela isithelo esimbi. Asikwazi ukwenzeka kanjalo. Lokho kuchazani bazalwane? Kuchaza ukuthi ngisho nangokukhuluma kwethu Alibongwe igama lenkosi. Ngeke ukuthi bafica abantu beyixoxela. Hayi mina ngisinde enyangeni ethile. Hawu wena usuyaphendula umzalwane. Hawu iyasebenza yini inyanga ethile? Alibongwe igama lenkosi. Usuyisithele esinjani lapho? Kodwa kufanele baqonde abasahamba leyo ndlela ukuthi cha angeke siyikhulume leyo nto kulo muntu. Alibongwe igama lenkosi. Ngoba lo muntu wehlukana nalezo zinto. Lo muntu umntwana kaNkulunkulu usindisiwe egameni likaJesu. Alibongwe igama lenkosi. Ingakho nowayengangazi ngamtshela ngoba lo muntu wayesho lokho wayengifonela naye ele koThekwini athi awukwazi ukuhlala mzala ingane igula kanjena kulapho engamtshela khona ukuthi cha sengathutha lapho kubiza ukuthutha ingane zakwethu uthutha uma usufika enkosini uyathutha uhambe futhi ufulathele ungabusakhumbula ukuthi bekwenzakalani emuva ngoba sekuthathiwe kuwe lokho okulahlile uNkulunkulu kungcwabile kuyophandwa nguwe kuyophandwa yimi alibonge igama lenkosi yimi ezohamba ngimufufusa ukuthi kambe uNkulunkulu wagqibaphi hayibonge inkosi bese ngihamba ngiyophanda lapho uNkulunkulu agqibe khona alibonge igama lenkosi uma ngimi la Mimi ngoba ngithanda uNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Okumele ukuthi indlela yami iqonde iye phambili. Ngoba uNkulunkulu wethu sebekhulumile abangcwele bakhuluma nangegazi likaJesu. Alibonge igama lenkosi ukuthi wafela abanjalo ukuthi bahlanjululwe basindiswe ezonweni zabo. Alibonge igama lenkosi. Ngizocela siphindele sibheke bazalwane lapha. UFilipi. Philip chapter 3 verse 7. Sihloko sakhona sithi ukulunga okukuKristu kuyinzuzo. Ukulunga okukuKristu yikhona kuyinzuzo. Ukulunga okukuKristu yikhona kuyinzuzo. Alibongwe igama lenkosi. Cela ufundele mama. Verse 7. Kanti-ke lokho kwakuyinzuzo kimi, ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Amen. Hallelujah aqhubeka Verse 8. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Hallelujah. Konke engangiyikho, konke enganginakho ngakushaya indiva ngenxa kaKristu Jesu. Akabonga uNkulunkulu. Ngakushaya indiva. Mase kufika uJesu, wamenyezela uJesu, washunyayela uJesu, ngahlatshwa izwi likaJesu, amanikinika ayasala. Alibonga igama lenkosi. Kuvuliwe amehlo, kuvuliwe amehlo kamoya, kuvuliwe ingqondo kamoya. Ngihambe ngibona ukuthi lokhu akusesikho kwami. Ayibongwe inkosi lokhu kodwa akusesikho kwami bese ngibusha indiva. Ngenxa yobukhulu, ngenxa yokumazi. Uma ngibuyela esihlokweni, ukulunga okukuKristu kuyinzuzo. Alibonge igama lenkosi. Izwi lenkosi lithi ukulunga kwemvelo kufana nezidwedwe ezibolileyo. Kodwa uma usufike kulokhu kaKristu, ilapho othola ukuzuza khona. Phikelelani ungena ngesango elincane. Alibonge igama lenkosi. Fanele uma sihamba endleleni noma ngaba ameva asekuhlabe ematheni onyawo kodwa kumele uphikelele. Alibonge igama lenkosi. Kumele uphikelele ungene ngisho usubabayela, ungene ngisho usubabayela ngoba ukuhlala phansi ulimele ukuba ngilalela iva bayangena bayaphikelela bayangena abahamba ngesango elincane. Alibonge igama lenkosi. Iyabavulekela. Angikuyiphoqa le ndlela iyozenzakalela. Alibonge igama lenkosi. Mthwalo wawungisinda mina wawukhomba vele ukwehluleka. Alibongwe igama lenkosi. Kodwa ngenxa yomzali ngabona nami ukuthi akufanele ukuthi ngehluleke ngoba vele laba basemva kwami bafundani kimi ngoba mina ngimdala. Alibongwe igama lenkosi. Kanjalo nasenkosini uma kukhona izimo eyivukela abangcwele, abangcwele bayazi ukuthi kumele bashonephi. Amen. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Hallelujah. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Hallelujah. Shaya ngathi akaze kubebikho. Kukho. Hallelujah bazalwane. Indoda ethize alibonge igama lenkosi. Yayibuya emsebenzini. Alibonge igama lenkosi. Ilayishile insimbi zayo. Ayibongwe inkosi. Akabongozayo. Yahamba yafohloza. Ithwele isaka ley'nsimbi zayo. Ayibongwe inkosi. Kanti indlela seyena yaba nomeno. Ithe ithi yahamba kanti lapha kunomgodi yayathi holokodo phakathi. Alibongwe igama lenkosi. Uma iphakathi izwakala imemeza indoda. Hawu ngilekeleleni. Nilekeleleni ngingena emgodini. Baqhamuka bazoyilekelela. Ayibongwe inkosi. Baluka intambo bayiphose emgodini. Ibise bethi bamba kule ntambo. Ibise iyabambelela indoda. Uma ibambelela indoda ingakabambeleli ibuka izinsimbi zayo. Hayi angikwazi. Ushiya insimbi zami. Angikwazi ukushiya insimbi zami. Ngiyobuye ngiyithathe lezi insimbi zami. Hayi, ungasayithathi insimbi, zishiye lapho insimbi. Alibonge igama lenkosi. Indoda ivume kwabaphezulu, kodwa yona iyazi ukuthi ibophele emaqakaleni. Alibonge igama lenkosi. Ibophele emaqakaleni. Indoda insimbi bayiphosa intambo, iyemukela indoda. Bakhuphuka bayidonsa intambo Sindi indoda. Isinde baba sakhe bayadonsa. Asinde umuntu. Hawu wasinda kangaka. Kanti yini usinde kangaka? Hawu namangazi. Alibonge igama lenkosi. Namangazi. Baphinde bathi bayadonsa. Dlunsu intambo ibuyele phakathi indoda. Hayi bonge inkosi. Uma isibuyele phakathi bagcina bebona ukuthi udlala ngathi lo muntu. Kanjalo ney'nceku zikaNkulunkulu ney'ncekukazi zikaNkulunkulu abantwana bakaNkulunkulu uma umzalwane namabatha umzalwane abelokhu ethi hawu ngivelelwe yikuthi hawu bakhuleka abazalwane baguqe bakhuleka abazalwane lo mzalwane kanti le mpi yakhe ayisedluli ngani uyahudula emaqakaleni uyasindwa emaqakaleni uyahudula Sababa sathi abazalwane bafaka intambo, intambo umuntu uyasinda, akakwazi ukuphakama, athwele amaqakala. Ababona abazalwane. Angihudule. Angihudule. Akangiboni baqeqeshe. Ababona abantwana bakaNkulunkulu. Angihudule. Kuyabe kufika isimo bese ngazi ukuthi kunabazalwane, ngirobha abazalwane. Kodwa ukhona umuntu engingamrobheki, engingarobheki. Ukhona umuntu ongibonayo, kodwa abazalwane noma ngingabarobha, kodwa ukhona ongarobheki. Haleluya. Ukwenza kwakho mzalwane, ukwenza kwami mzalwane, okuyongihambisa ngendlela encane nokuyongifaka esangweni elincane. Alibonge igama lenkosi. Ukwenza kwami futhi okuyonginika lesi sibhabhadla somgwaqo. Ayibonge inkosi. Baningi abahamba ngabo. Nesango lakhona likhulu. Baningi abahamba ngalo. Ukwenza kwami kuyoyikhethela khona. Yikho kuyokwenza. Kuyohlunga ukuhamba. Kuyohlunga ukwenza. Kuyohlunga inkambo. Alibonge igama lenkosi. Sengizohlala phansi. Ayibongwe Nkosi. Sengizohlala phansi. Cela ungifundele mama. Verse 9. Ngifunyanwe kuyena. Ngifunyanwe kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami okuya ngomthetho kodwa lokho okuya ngokukholwa nguKristu. Ngifunyanwe kuyena. Abawufunyanwa kuyena ngabenza intando. Abawufunyanwa kuyena ngabawukhuleka kuye. Ngomoya nangeqiniso. Alibonge igama leNkosi. Yibo laba bawofunyanwa kuyena. Alibonge igama leNkosi. Bengabathembekileyo, behlala eNkosini bekhuleka uNkulunkulu. Yilo lelo bandla eliyofika kuye lingenabala, lingenasisihla. Alibonge igama leNkosi. Abayoqinisela okuyosala insimbi noma ngabe beyithanda kangakanani, kodwa mayengemyise ekhaya. Alibonge igama leNkosi. Kubiza ukuthi sale, kusale kusho inqobo zethu, kusale kusho amavenge. Alibonge igama leNkosi. Hawu wesibanibani, kumazi namhlanje ingqobo kuyasikwa, kuyadendebulwa. Alibonge igama leNkosi. Umntwana kaNkulunkulu akazi nokuthi baphetheni, akazi nokuthi yini kamba bayiphethe, kuyini lokhu abakuphethe. Haleluya. Akacabangi noma kumnandi noma kunjani, ngoba umntwana kaNkulunkulu wahlengwa ngegazi likaJesu. Inkosi yomsindisi.